Sawubonani. Last week beniwe 20. Namhlanje ni almost 100. Last week beniwe 20. Ukhona uNkulunkulu lapho? Ayake. Namanje ngizoloke ngisho abantu abakhona. Kodwa uma kungawa mina bazoqhubeka babheke omunye otrendayo. Kufanele iqiniso selikhulume kokuhle, selikhulume kokubi. Ngoba ngelinye ilanga lelo qiniso liyobuzwa kimi ezulwini. Angimsola kunina nodwa. Ngikhuluma nomuntu osibukayo njengamanje, ngikhuluma nani ngoba ngi-live la kimi. Lithi iBhayibheli uthi encandweni Christ Ambassadors, ngiyancenga nikelani ngemizimba yenu ibe imnikele phele. Ngiloke ngisho namanje ngiyancenga isikhathi siphelile. Ungabheki mina. Lalela into engiyikhulumayo. Uthathe okuthathayo kube nokunye ozongeka ukuthathe. Ngiloke ngincenga. Kungenzeka ukuthi uze esontweni kanti uzobuka isudi yami. Kungenzeka ukuthi uze esontweni kanti uzele labantu abaculayo. Uma becula baculela inkosi yabo, maybe ezulwini bayongeniswa ukucula. Umbuzo usele kuwe, wena ezulwini uyongeniswa yini? Ukuthi wawulandela. Ngoba njengamanje niyabalandeli. Aningakakhona. Uma belikholwa, bekufanele ngithi manginishiya la. Lithi iBhayibheli uJesu engakahambi ibanga elide abasebelele. Esahamba ibanga elincane engangendlela ukuthi wawungaphositshe babelele. Nama ngikakahambi ibanga elide kodwa nalala. Ngisho ngamasipho futhi ngathi ake ngisho this time ukuthi ngizobe ngingekho. Wathi uSathane ngizokukhombisa ukuthi mina nami nginabami la. uSathane phela ngalesikhathi ngimile naye unabaphi. Ema isebenza usebenza ngendlela ezehlukile. Uyakwazi ukuthi ngesonto alethe imvula. Uthi lethwa uNkulunkulu kanti uNkulunkulu lelo langa akekho. uSathane yakhe imvula. Mayilethe imvula bese ziyabaleka zikaSathane. Njengamanje ngifuna ukuzwa iphimbo elinoNkulunkulu kulabantu abawu3 uMelusi ufikile uJumbo bawu3. Abawu2 banayo uNkulunkulu oyedwa kanayo. Ngiyabaprofeta kodwa mangibaprofeta ngiyabahlonipha. Angithi Yesu ukhona oyenza isono kulabo abawu3 ebusuku izona. Kodwa lento siyibamba mabehlabelela. Uzomuzwa bayingena ukuthi cha uNkulunkulu ngiyamuzwakela. Ngiyamuzwakela uNkulunkulu. Mabengena angeke sibanike ichance ukuthi njengamanje sesicela uJuma asincane nje sizothi maybe sithi qala Juma noma sithi qala Melusi sithi ngizoshintsha iwana ngifuni benze freestyle beloko benigcumisa kuma ngifuna ba worship mabe worship umuntu oyiwani oqula ingoma ezithi wa worship mayiqeda ku sho kanjalo bese ngithi ngithatha imic ngithi nanga umuntu angene naye ayijoyine. Ngifuna umoya oyingcwele mangiconnecta ni connect nizombamba oyedwa odlisona ebusuku. Kulabo abantu abathathu khona osidlisona. Lelo gazi liyobuza ezandleni zakhe ngoba uzongcwelisa wonke umuntu. Uma namhlanje enze kahle kuyenzeka ukuhlabelela kumthokozisa odabukileyo. It's for them to prove it. Uyazazi ogangile ebusuku. Sizoqala ngoMelusi simnikele imic. Uzoworship. Uzoqala worship nimshayele kahle band, nimenzele kahle. Nimshayele kahle ngale ndlela ayifunayo. Kahle worship hambe kamnandi. Ingoma mawuyazi uhlabelele lapho khona.
Sisuka kuwe singashona phuma sisuka kuwe sokhala ngubani uma singakhali lekuwe ulithemba lethu sonke singaya siyaphuma sisuka kuwe singashona phela moyo ngcwele sizifihla kuwe baba ulithemba lethu sikwethembile kuseni sithembe wena Nkosi singayaphi sithembe wena baba akekho omunye simthembe bayethe baba sokhala kuwe sokhala kuwe
ukushaya MP3 yamazi. It's for you to judge. Siyeza bazosho abantu ukuthi ubani kahle kahle. Nisenkosi ngiyanisha. Nidlule ezimeni ezinzima. Oh, Banila, I'm betting oh, seem your bequam, Behuba, Maho, Namhlanje angifuna ukuprofeta because ngikwatile. Ngikwatiswe ukuthi mangekho abantu abekho enkonzweni. So I won't prophesy. Because icacile ukuthi abantu cha abawufunda umthandazo. Bafuna nokuprofeta. Mina ke ngizofunza ukuthi inkonzo niyithande. Ningathanda ukuprofeta. Kodwa nithande umthandazo ngoba nina nibona ngeso lenyama. Mina ngibona ngeso lamoya. Ukuthi kahle kahle into esiza abantu umthandazo. Singaprofethani imini yonke kodwa insindiso mayingekho leyo nto ifile. Ngakhuluma manje umoya engcwele ukukhulumisa umoya ngiqale lapha ngiyogcina emuva. Kodwa labantu bahambe benganayo insindiso baphike begula baphume begula. Kanti awujuli prophecy. There is a prophecy whereby umuntu mayiprofeta uyamuzwa ukuthi lo muntu ayiconnect naye. Noma iprofeta lo baba kodwa ayiconnect naye. Kukhona lento engiphilisayo maka prophet. Depends ukuthi lento ihamba thabani. It's for you to judge. Sibaningi sabaprofeti. Kodwa wena ozazi ukuthi lo mayike wa prophet yini engizwayo. Khona
nobhuti engengacela ukuthi angithengele ubisi. Ngicela ngithengele ubisi. Lokho ubisi lakho bhuti. Ngiyaxolisa ukuphaphela, sondela kimi nobisi lakho. Ungasabi. Nyabo. Ubungeke ungitholele lelo olunesivalo. Angizwa. Ikhona usayothenga lo bisi uphuthuma. There is a spaza shop down here. Ungiphuthumele lolo. Khona indawo engifuna ukuza nayo. Angikwazi uprofeta with this angibona ukuthi ubumlomo. Usagijima usayothenga lo bisi. Ikhona le ngoma ethi anginalo uvalo. Lokho impilo yami lokushiwa nguwe. Angazi ukuthi uNkulunkulu wayibonene lapha. Uyiwoshi valo lokushiwa kuwe ngoba ngiyas uzohlala uhleli nami ebumnandini. Ngiyacela sisonke manje. Unala ngiyakho. I'm still 5 minutes past 11 ekuseni. And ngina le ngoma niyahlabelela ngithinta kodwa kunala ngingafiki khona. Ngizama ukuthi bangifikise. Ngizama ukuthi bangiphushe kanje. Ngizama ukuthi bangifikise. Nawe ngibobolayo uzomangala zokukhipha lapho ungangiboni. Nawe ngibobolayo. Awusho Jumbo kancane, usho le ngoma yami. Uyazi wathi ungakayikhiphi ngathi yabona ke le Jumbo kumele irekhode le ngoma. Le ngoma iyona efaka abantu kuNkulunkulu. Uyayazi le ngoma engathi mina irekhode le ngoma le Jumbo. Wayirekhode. Amen. Iyona ngoma emnandi ke kusithi ya Jumbo lena ke. Ozothi mawudrive uNkulunkulu bese yakhuluma. Njengamanje ngicela ubaba uNkulunkulu akhulume nami. Khuluma nami, talk to me my Lord. Ngilalele Nkosi, khuluma nami Nkosi. Khuluma nami Jesus. Yes Jesus. Yes Lord. Ubheka le nhliziyo Nkosi. Umntwana ophalayo njengamanje uthulisa inyembezi. Usula inyembezi zakho nabazalo intandane. uNkulunkulu aphakade ngiyathandaza Nkosi. It is not over until God says it's over. Nkosi yamakhosi akamele nomusa. Nabaqhubekile Nkosi. Basula inyembezi Nkosi yamakhosi. Abegamele nomusa, egamele laphakade. Yes my Lord. Yes Jesus. Yes my Lord. Yes. Yes Jesus. Yes my Lord. Yes Jesus. Yes. Lalela. Uyabona Jumbo mawuhlabelela kanjena. Uthi umoya engcwele kimi. Angifuni igama lesilungu. Noma ngifuna umuntu abathi igama lakhe uElias. Angazi ubani lo muntu kodwa usemdala. Elias. Uthi umoya engcwele. Sondela baba Nkosi yami Jesus. Lalela baba. Jesus. You were born 1957. Angazi noma uzalwe ngalowo nyaka. 1957
bewuzalwa ngomhla ka-6 April. Lalela ngoza ngitshele baba ukuthi kwenzakalani ngempilo yakho. Umethinta lo muntu ethinta lengoma. Uthi umoya oyingcwele ngimsize lo baba. Ngize ngimsize kakhulu. Lalela baba. Uma ngizokusiza namhlanje uthi umoya oyingcwele ngudirector ikamera lakho noma ngudirect indlu yakho lala khona. Uma ngifika endlini yakho ngene ngizongena ngestapa bese ngiyongena. There is a main door la ungenela khona endlini yakho. On your left hand side kune wardrobe brown le wardrobe kodwa le wardrobe mangiyivula on the other side is empty akuna impahla. On the other side phezulu kune ikhiphe edakiwe and then number 2 kunamashade adakiwe. Then number 3 shelf number 3 kunengubo engakazi isebenze efakwe khona. In that blanket mangivula baba kunomuntu osefaka umuthi noma ibhodlela lesigabo ongalazi wena okumele ufike ukhiphe leyo nto lengubo wena ugcine ukuyisebenzisa wawukade angazi noma umkhongi noma ukuphi kodwa lengubo was a gift from somewhere la wakulotsholwa khona. Ewo kunjalo. Loba uthi kunjalo. Ngiqale ngamdirect bedroom yakho. Ungizwela baba uthi ngithe bedroom yakho kanjani? Yebo baba. Ngithe there is a wardrobe on the left hand side. And then this other side is step aside. Mangifika la kune wind. Lalela ke. Asikeke kancane siyabuya ko. Yo. Lolu bisi mawuzosebenza ngale ndlela engishoyo. Uzoyithola into oyifunayo. Awunabo abantwana. Lalela. Malelane kuphi lapho? Malelane Mpumalanga. Angizwa. Mpumalanga past next place. Ubani ohlala lapho? Isekhaya lamthusha. Isekhaya ke. Lalela ke. Mzamo MZAMO. Yimla. When? Listen here Mzamo. Igama lokuzalwa lelo. Owalinikwa ugogo ozala umama. Lalela ke baba uMzamo. Kuthiwa angihamba. Uma ngihamba ngiyofika emzini angazi noma ikambuli noma ikambuli. Ikambuli. Ulogogo ongibani ngimthole lapho. Uma ngithola logogo ngihlale phansi. Ngilungise indaba yakho. There is a problem. Kune business ofane ngabe unalo wena. Your own business. Uyangizwa ngithini? Ungayi kumlungu kodwa kube nento yakho othi ngiphilisa ngayo. Right now masandaza. Ngibona isibongo. Angazi noma isibongo noma igama sakamhlanga noma mhlaba. Ngizwa uNkulunkulu ekhuluma nami. Sibongo samalungu. Angizwa? Sibongo samama. Sibongo sikamama wakho. Right. Uma ngifika la sengibaqoqile ngiqale ngathi Mzamo. Ngathi Mbuli. Ngathi Mhlanga. Ngathatha ngahlalisa phakathi. Kunento edlayo. Baba uma singakhuluma iqiniso. Siyofuna mama wengane. Noma siyofuna ntombazane. Wena kwakungafanele abantwana ube nabo. Uma ngibuza lento wathi uJehova asiyorana ama-test siyorana i-DNA test. Kuneliqiniso elizawuvela. Uma wena uthi unayo umntwana ngithi mina cha wena ufuna abantwana. Kodwa kunalo oyi-1 othi wena ngowami. Khuluma nami ngizwe. Kunjani? Mina ngithi awunamntwana. Ngiyasho namanje nyalo. Ngithi nalo umntwana kuyena wakho. Uyangipha ngithini? Awunayo umntwana wena. Wena kune penalty eyabekwa kanje kwasekuthiwa kora wakona. Kumele labo fikile bakhulume leqiniso. Labo fikile kumele bakhulume leqiniso. Uthi kahle kahle ingane yaba. Ngoba kungenzeka akuyona yakhe. Kungenzeka kuyona yakho. Siyaku
before uthi siyakudumisa ubani owafika efuna ukuzokulobola ungasho amagama abantu ukhona yini umuntu owafuna ukuthi uzokulobola Yebo mkhulu. awusho ngoma yakho siyakudumisa Jesus. Yeah. Yes. Hey, the professor dance. Have the dance there. Yeah. Hey, nali igama livela bo. Bengisafunda kahle wathi uNkulunkulu ufundisisa kahle. Kona umuntu abathi uBarnabas owayumngani wakho njengamanje ohlala endaweni yasezingolweni. Yebo baba. Lalela ke baba, hayi igama lami lelo man hayi. Ubani bona isenza igama. Hayi man. Hayi. Ungafanele umngani wakho alisebenzele lo gama. Uyaganga. Kuna umngani wakho. Abathi uBarnabas uyangizwa ngithini lo muntu enathi manihlukana ningasazwani kahle uyawakhumbula lamaphuzu awunawo wamaphoyisa amadala emnyama Ngiyakhumbula. lalela ke uzoyibulala njengomuntu wesifazane futhi ke wasithatha lesinqumo waphinde wama yathi sebavuka ingoma yathi oh touch me my savior I come to you nayazi ngoma yamazi umsipho makhala yes I come to you. No. Bekufanele sithola abantwana abasebancane baba. Bakwenzela intambo efana neyami. Angitsho ayibone intambo. Bakwenzela intambo. Uma isiko lakho livumelana nawe. Khuluma iqiniso. Uqaleni nokumlandela Khehlelezi before umlandela. Wawukade uthini ngami? Before ngisize. Yoqala kufanele uqale ukubizwa nozakho. Yaqala lento idemon. Imake idemon lisahlasela ulindonga. Sengamthola mina.
ngiyafisa ngabe ninomoya oyingcwele nike niyifunde into engiyifundayo ungithatha la angibekela angisuzela Baba ungithatha Ngihlekiswa ubaba lo. Namhlanje ngizoba nawe paradise. Uyayazi leyo verse eBhayibhelini. Namhlanje ngizoba nawe paradise. Namhlanje usizwa ilezi zandla lezi. Ithi qhubeka usiphumelelise. Qhubeka. Lalela ngishintshe fikile uthi qhubeka Khehlelezi usiphumelelise. Ngijabulisa ukuthi lo baba sizomsiza mina namhlanje. Enamandla ami ke wangabaza. Ngimbambele kubu ngalokho. Ngoba vele ngo1 zoloke ngibaqoqa kanje. Ngibasini. Ngithi qhubeka. You a question ngibuza umbuzo futhi. Ukhehlelezi uqaleni nokumlandela ukuyinaka indaba yakhe. And before umnake ngomlomo wakho bewukade uthini ngami. Uma uyibona lo mfana omncane ubuthini naye. Engikwaziyo. Yeah, kwaziwa wena inhliziyo yakho. Engikwaziyo. Inkinga eqale engiqale ukuba nayo ngo-20 mangaphosisi 2018. Ngafika la 2019 mangaphosisi. Kwakusengane la ngakabe khona itende la. Salinda ka round la hlolela khona. And then salinda khona usithathe ngamunye ayongena ngale la usebenzela ngakhona. Ngathi mangiphuma lapho ngoba ngangenayo le mali lena owawuthi angabe kwezama. Lalela ungashiyi ukuthi the first call owayenza kumngani wakho about me. Yayithi ngisakhumbuli kahle ngizokukhumbuza. Ngicela ukukhumbuza. Hayi qhubeka. Umuntu esasiphambene naye kahle ngeke ngiphihle lokho. Esasiphambene naye kwaku uma weyingane zami. Ngoba nanamanje umuzi wami usakwevile. Ngahamba mina ngayo kwakha omunye umuzi. Naye wena usisenkingeni yakho. Ukhehlelezi before umlandeli. Uke waba nokungabaza. Mawufika futhi uzoxoxa le. Do you know ukuthi wena ukuzoqala ukungazi sengiyakukhumbuza manje. Ungaze ngomuntu wesifazana owaxoxa. Wasewuthi yena ngiyafisa nami ukuthi le ndoda ikingiginqele. Washo njalo ike nami ngichithele. Ngike ngibona. Amagama wawasho ukuthi ngiyafisa nami le ndoda ngeke ngiyibone. Ike ngichithele phansi. Ngike ngibona. Ukuthi kuzohamba kanjani. Amagama akho washo lawo. Uma nisaxoxa kanjalo. Kunalo baba owayeseduze kwakho akaGumede Sibongo. Owakhuluma kabi ngami. Emsebenzini baba. Ngisho njalo nje angithi niyaxoxa la. Kunomuntu owayeseceleni kwakho owakhomenta eza discourage egxeka. Uyangizwa ngithini? Uyikho.
ngifuna ukuthola lalela baba akithi ngamanje siyashuthwa yabo angifuni ukuthi nawe uzoyiqhathe nabantu wena uyazi wena inhlizweni yakho ngizama ukubuyisa lalela ngizama ukuchazela ngiyeke ngihambe nanihleli phansi isikhathi ngaleso sikhathi kwaku 23 minutes past 2 emini yantambama uma kukhulunywa ngoKhehlelezi that was 2019 ngaleso sikhathi inyanga kwakuyinyanga kaAugust uyangizwa ngithini yebo la okwafika khona emadlebeni akho ngoKhehlelezi wena waze weza kimi ngoOctober uyangizwa ngithini wena uzwe ngami ngoAugust September October ngenyanga yesi2 usafuna ukuqonda kahle ngalomuntu waze wathi no ngiyaya uyangizwa ngithini but sekeke kwaxekwa wena wayilandela wawunama doubts ngami uyangizwa ngithini right now inkinga enkulu kakhulu uphila ngaphansi kwesidliso udlisiwe wena uyangizwa ngithini mawudlisa wadliswa ngensila yasemathangeni umuntu wesifazane uyangizwa ngithini ngoba njalo mawucabanga ngalomuntu wesifazane wehlela zinyembezi angazi le yakumosha ngayo kakhulu kodwa wakushaya waze wakushaya nangeinyembezi zakhe qobo wayifaka esidlisweni kumanje ukwazi ukuqhubeka ngempilo ngoba uzogcina uvalela abanye abantwana bakho ukuthi ubabone uyangizwa ukuthi ngithini ugcina ungasababona abantwana bakho khuluma nami ngizwe baba baba ngiyafuna ukusizakala njengoba ngilana nje ngumuntu odisparate ngalendlela njengoba ngidisparate nje noma ngihamba ngidrive isikhathi esiningi ngidrive ngiyi-1 kuye ukuthi imoto angimane ngiyiphoze lalela nizwile ngale ukuthi ngitheni ithele baba udecide ukwenzani ungayenzi leyo nto ungayenzi baba ngoba awuzenzi uphila nento okuthiwa amabutho iyacontrolwa lento iyaphehla kunomuntu wesifazane kwafanele wondle umndeni wakhe ushiyo wakho afuna ukuthi wondle nomndeni wakhe wondle nabantwana benye indoda and even now usakulandela ngomuthi kunesikhathi la oke wacisha wangenwa yiquantum itekisi yebo overboard lalela uma izongena le moto ngibone umgwaqo ufika unyukuthi mawuthi phezulu kune robot overboard leyo moto yedriver ikhaladi aside leyo nto babihamba nawo ake ngikutshela ngomhla ka20 April uzoba involved with serious car accident but ngeke ushone kuzotholakala ukuthi your spinal cord ngeke siphinde sisebenze as you are coming uyihambela ngenyawo zakho usazobuya futhi la usuqhutshwa ngesitulo bakuyintando kaNkulunkulu baba kulungile kulungile
How do you know each other? Eh? Umakoti wakho? Eh? Uye lo wakusulela ingane? Akusuka. Yazi ngimthandazela ngibeka ubisi kanje. Uthi uNkulunkulu hamba olanda omunye umuntu. Hangama straight ngiyovuka. Ngivukela kuwe. Uthi uNkulunkulu angithathele ubisi futhi ngilibeke kuwe. Ingane yena nizoyithola. Niyazi. Ingane yena ninika igama lithi ugcinizwi. Nizwile sisi. Nizothi ubani? Ungalikhohlwa leli gama. Ungathi mase ukhulela vele ngangikade ngifuna ingane zothi ba uyisho lento engishilo. Ngoba mangibeka lo libisi la ngihambe straight. Ngayobamba wena. Ngiyahleka ukuthi uhusband wami. Kodwa uhusband yashesha ukulala ntambama. Yashesha ukulala uhusband. Yashesha ukulala. Ulibala kucofa ifoni. Ucofa ifoni. Husband ungayicofa ifoni yazi. Usebenze manje ngoba 9 imbize engiyinikezwe. Mawulala ntambama uphuze ipune ezo5. Nawe uphuze ipune ezo5. Niligcine efrijini. Angifakanga mutha ngithi yabo. Nizothola ingane nekhanda elikhulu engayeka Khehlelezi. Niyahleka futhi nekhanda elikhulu. Hayi, msakudlala ngeqiniso. Once again. I also need your name. Wait. Baba wami. Icathulo zathathu. Zayosetshenziswa. Icathulo zakho ngizizwa zithathwa zize ziyonikwa umuntu oyinyanga. Le nyanga yanikwa lezi icathulo zakho isibongo sayo eyakasukude. Right now lezi icathulo zakho yes kwagama. Wena unenkinga baba manje. Inkinga enkulu obhekana nayo. Njalo mawuthandana nomuntu wesifazane. Every time usuze wabala. Makudlula nje 3 weeks uvela athi ngiyasola ngathi ngibambile. Njalo lento iyakuhlupha baba. Kanti 1978 ngomhla ka2 June kunezulu eladuma kwaku 20-6 ntambama. La ngena lalimazi khishi lasekhaya kini. Ngaleso sikhathi baba ngaleho date engiyishoyo. That was your first time uthola ngisho umsebenzi okade ungasebenzi. Wavuka ngakusasa wabizwa. Umsebenzi wakho oqala baba wawuthola. Kwakumsebenzi la owawukade uwasha imoto. Kodwa wawuwashela umuntu owayekade umfundisi. Lo muntu wadlula esedlula ngengozi yemoto. Uthema usuka lapho wathathwa wawusebenzela umuntu wayeNdiya. Leli Ndiya kwakuyiSulumani, gama lakhe kwakuIbrahim. Wahamba wawumsebenzela. Wawukade usebenza esitolo seSulumani. Ngithi ukuthi manje baba kunenkinga obhekane nayo. Njengomuntu engathi njalo baba mawunemali yakho endlini uyibekile kule wardrobe iyanyamalala kwesinye isikhathi uyithola isisemnyango. Uzuyibuza ukuthi kanti yini kunamagundane yini la wathatha izinto zami. Yes baba ngicela ukuthi ungisize kuyo yonke lento ekhulumayo ngoba manje ngihlangene nazo lezo ezokhuluma njenge edumo lele. Ake ngibuze baba. Uyakwazi endaweni akuthiwa iseZirast mawudlule eGoli ubheke ngaseBotswana unyuka le ngako North West uyale phezulu. Yebo ngiyazi baba. Lalela ke. Ukhona amazelo baba? Animals. Uyamazi? Okay. Second one, umma wakho
ebezala nomuntu abathi uElizabeth, uanti, uthi mawumbiza uthi auntie. Uanti wakho loyo. Yebo. Elizabeth. Ngibona ithuna elibhalwe Elizabeth. Uma leli thuna ngilibona, the day kungcwatshwa lo muntu kwaxabana abantu kwaze kwawela omunye emgodini phakathi. Kwashukuthi lempi inkulu baba ususebenzele iSulumane abathi Ibrahim kwakumele ube uke wazama ukuvula isitolo sama vegetables uzama ukudayisa Ekuqaleni ngeke ngazama ukuvula lokho. Yenza kanje baba. Ngicela ungiphathele amanzi omfula ngo1 liter. Umfula ohambayo river. Uze nawo ngo1 liter. Uze nawo la next week. Thank you so much. Mzulu ufikile uhlabelele ingoma wathi kulungile makwintando yakho. Asenze kanje. Asebenzise imuthi asenze lutho isesonto siyathandaza. Ngale date umhla ka20 ne? Yeah. Ngifuna ingozi ingenzeke but kuzoyenzeka something oyibona ukuthi nayi le ngozi kade isho. Yeah. Ama highlight. Yeah. Ngoba ngenzanga ukhehlelezi mina I will block everything. Yeah. But uma uyintando kaNkulunkulu izoyenzeka ingozi. But ngentando yomuntu ngeke kuze kwenzeke lutho. Uyazwa ngithini? Ngawo umhla ka21, yeke umhla ka20, ngomhla ka21 une ex yakho ozozwa kuthiwa ibe involved with car accident. But yalimala kancane. But mawuzongenzela ifavor eyi1. Ifavor eyi1 ozongenzela yona. Ngicela ungiphathele i-rough salt. Usalt lo rough. Next week. Can you do that? Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise. Umbiko ophuthumayo obalekile. Ngomhla ka9 April bekumele sibe se Cape Town. It's been cancelled. Due ukuthi sizobe silungiselela inkonzo enkulu yePhasika, sinenkonzo enkulu yePhasika. Ngisazofa nje umqolo ugoba phansi ngigeza abantu inyawo. NgePhasika ngizobe ngigeza wonke umuntu ozobe khona ngiyomnika isibusiso mina myself. Uthe uNkulunkulu Khehlelezi geza abantu inyawo. Yehla uguqe phansi ugezela abantu. So yimi ngizobe ngigeza abantu basuke endaweni ezahlukahlukene. Kunabantu abazothatha isibusiso sabo ngokuthi ngabageza inyawo. So sizobe silungiselela leyo inkonzo inkulu kakhulu iqala ngomhla ka15 up to 15, 16, 17 iyophela ngomhla ka17 ekseni. So ke angeke sikwazi but uNkulunkulu bese engikhomba eMaritzburg. Wathi la ngikuthuma khona kuseMaritzburg eCity Hall. eMaritzburg eCity Hall inkonzo yangena ngo7 o'clock ekseni. Iyoze yophuma ngo5 ntambama. Wonke umuntu siyacela indlela ibheke eMaritzburg. Ngiyacela ke nginganikhumbuzi. Uma ukuthi uyaya eMaritzburg faka iskipa sakho sibhaliwe DBN Durban branch angithi uzonginika imali egcwele la. Into zakho. Ngicela uze naye esontweni laseZayoni. Yeah. So wonke umuntu siye eMaritzburg eCity Hall nifike ekseni uphethe ibhodi lakho libhale Durban branch. Angithi nizweni. NabaseMaritzburg sobabona ngokubhala PMB, abaseGoli nabo JHB, nabaseMnambithi nabaseCape Town yonke indawo. So sonke siphelele eMaritzburg kushubile. Angithi nizwile. Amen. So ke njengamanje waza mntanami akeze lo mntanami waza mntanami wazani nangikhumbuza imali. Kune story esizongithinta kakhulu. Ningizwe kahle. Inkinga sesiyavala. Okay. Due to security reason. Oh. Confused. Uthi story sakhe singakhulunywa phinda athi but inkinga enkulu kakhulu ukuthi umama wathi makathola umntwana wadliwe ngulo umalume wakhe. Wakhulela lo mntwana. Umntwana uthe emncane na 5 years wadliwe ngula lo. Uthe kusenjalo wakhula umntwana uthe nje last year waphinde wadliwe ngula futhi. So njengamanje lo mntwana ufunda umatric grade 8. Grade 8 akakwazi ukuqhubeka.
umntwana uke wagula kangokuba uze waphuma impethu esithweni sangasese edlwengulwa abantu aba more than 5 emncane ena 6 years aba more than 5 bemdlwengula bemshintshana waphuma impethu kodwa uNkulunkulu emuhle ngoba inyanga silapha vele izinto ezifana nalezo makuthiwa siyinyanga zangempela kumele silapha wabuya isibindi sashuthe kwakuye ngaphansi lezi impethu zaphuma ngebhade eqeda kwelashwa waphinde wadlwengulwa futhi mayidlwengulwa lo mntwana namanje ngisamsiza ene ngithe Nkosi uma kumele ngimsize ngizomsiza noma bengithuka noma bethini kodwa kumsebenzi wami ukuthi ngibasize labantu bengizokudedela ukukhuluma ngifuna ukukhuluma ngoba bazokhala ngoba istory sakhe lo mama sihlungu istory salo mama kakhulu. Imagine if bekuwena wathola ingane ngokudlwengulwa ingane yakho yaphinde nayo yadlwengulwa idlwengulwa umuntu wasemndenini othi mawumsukumela umndeni ujike ungakufuni njengamanje lo mama kanayo indawo ukuhlala ngiyawuhlaba ngiyawulawula izitha zami zizojika zithi ngoba wena nemali amsize imali ngilekelelile la engihamba ngize ngifinyelele khona miningi imndeni engiyilekelelayo phefumule more than 300 kodwa namanje ngithi uma bengayifihla lento mhlawumbe ukhona osibukayo okade ezobasiza laba bantu inamba yabo ikhona mabefuna ukuyithatha inamba yakhe mama inamba yakhe akayazi ngekhanda kodwa sizoyibhala ngicela by the way senze njengalo wesamxosha emgwaqweni engabona abantu bemsiza kakhulu futhi angidlanga ngisho isenti yakhe ofisa ukunikela account number izobhala la screenini uzonikela ebese yasho athi umnikelo orabhalethi engane ukuze ingahlangani nezimali zabo ngizoyithatha njengoba injalo ngoba ngeke akwazi ukufaka inamba yakhe ngoba ucashisiwe njengamanje bafuna ukumbulala kodwa ngamandla kaNkulunkulu ngiyathemba ukuthi ngoba esefike la ukhona usiza ngasaluthola uma kukhona uthi ngiyawuza ubuhlungu ababuzwayo ukuthi balale bedlile nje namhlanje ngicela nizobanikelela ukuthi balale bedlile ngiyanazi maninikele iminyango yavuleka kunengane eyayifuna imali yesikolo iphesheya njengamanje yenza i-chartered accountant wanikelelwa yinini ngicela othi abalale bedlile ene imthandazo yami ithi oyobuka le video abanike ngisho indawo ukuhlala athi ngizobabeka endaweni esafe abahlale lapho ngiyacela onesifiso sokunikela akalekele kungenzeka indlela yakho ukuphumelela namhlanje ukuthi wanikelele labantu ngiyacela ngalokho nakho ozonikela unikeleli mina unikelela nomndeni lengane idinga yesikoleni lengane idinga stationery lengane isikole yasithanda kodwa ngenxa yokuthi usedlwengulwa abantu abadlula ku8 ngiyacela uNkulunkulu anibusise nonke enikelayo elingathemba ukuthi bonke abasibukayo nabo bayofaka iminikelo yabo banikele uthi mawunikela unikela ngathi awukazi unikela wazi ukuthi awunikeleli lo muntu omzonda awukhethelezi kodwa this time unikelela lo mphefumulo laba bantu la imali yakho izowenza umehluko empilweni zalaba bantu uNkulunkulu anibusise liseza ngaphambili uthi mawunikela imali yakho uyithandazele ekhaya uthi mawuzoyifaka imali yakho uyithandazele uthi kunento ezowenzeka kunento ezawushintsha impilo zalaba bantu leyo mali oyifakayo ngiyazi useyinkinga nawe ngiyazi uhluphekile kodwa kufanele nokuthi ngiyakuthandazela uNkulunkulu akubusise ubuhlungu obuzwayo ibuhlungu angebuzwayo ubuhlungu ababuzwayo nabo abantu bahlukumezekile bafowethu kakhulu bahlukumezekile umntwana uyafisa ukufunda qhubeka ephambili kodwa usedlwengulwe abantu abadlula ku8 akasazi yenze njani akaphuzi akabheni njengamanje abanayo ishelter abanayo
indawo yokuhlala abazi mabesuka lapha bawulalapha kodwa umnikelo wena bazohamba bawubhukha indawo yokulala uNkulunkulu azanibusise nonke niyufakile umnikelo wenu nonke niyufakile umnikelo wenu uNkulunkulu azanibusise nabo laba abanye basazonikela uNkulunkulu ababusise into engiyithanda ngabantu abangilandelayo banakho ubuntu bayazwelana miningi iminikelo esazoza iza ubona uNkulunkulu bathumile namhlanje kulentenge endelelekile wathi bazokunikelela abantu lo mnikelo uzowenza umehluko uzowenza umehluko lo mnikelo ngiyazi niseyinhlingeni nixakekile kodwa ngiyaxolisa le mali elifakilana izokwenza umehluko omkhulu kakhulu ngiyazi nihluphekile nani vele ninenyembezele nikhalayo kodwa ingane encane yazi yancane ingane yabantu yazi yancane imagine bekuyingane yakho uthembile ukuthi uzothola inkomo kodwa kunamadoda adlula ku8 aseyibhemulile bangenwe yini abantu besilisa yini bangenile bafowethu Kolesibili ngizohamba ngemndazi place of science where la ngihlala khona ngifunda ngaphakathi la khona ukuthi kuneshow yokuthi ufika ingane ezilahlwe emgaqweni zincane ufika nezingane uzofunda umntwana wakho and she will be safe. I know ukuthi umntwana wakho uzoba right. Uyakudlula mayintweni siswami uzokutshela into eyi-1 uNkulunkulu engakuvumi ngeke baze benze ukuthi okwena nami sesingangifana nawe baze ngafisa ngisho ukuyibulala ngithi bengibulwa mina indoda kakhulu wami ngidlula indoda kakhulu wami bafika futhi ekhaya bezongibulala befuna ukungifaka etoilet but uNkulunkulu azangavume nami bangibopha ngade umama wadele esentshela ukuthi akasenamntwana wafika udokotela wamtshela ukuthi ngiyaphinda umntanami abe nengane but uNkulunkulu elenza icebo ngami ngamthola umntwana nginayo umntwana namhlanje ngiyabophezela amagni umntwana wami uzosizakala because ngiclose kakhulu nabantu bobipe nalana ngihlala khona by the house so I'm willing to help ngolesibili ngizolovation simshayeleni izandla njengoba ngike ngasho ngathi mina one thing I know about me ngingasilula isandla ngisifake but nginabantu mina ngithi mase ngikhulumile bayenza into yebo Facebook uyeke uFacebook sinabantu asibabiza amaphara sinabantu abamatured sinabantu bahlangene amaphara sikala ngokwabona ngelanguage abayikhulumayo kuthi makukhulunywa ngecamera asuke yena ufaka imoto umbona ukuthi okay shem sengiyawubona umndeni aphuma kuona usheshe umblock umdelete but laba bami lo muntu sena 5 years ehleli nami kuFacebook uyazi ukuthi noma kokuhle kokubi mina ngihleli la and I know ukuthi mabethola le message kunemizamo abazoyenza laba bantu laba uNkulunkulu ambusise wonke umuntu onikele ngale mali yonke babizwi lakho linamandla babizwi lakho liyaphila baba ngibusisa le mali efakwe lana namhlanje ngamunye onikelile nomuntu osazonikela namhlanje Nkosi yamakhosi benze mabenikela bangabheki uma besiza Nkosi yomsa kunamagate avulekayo uma kuvuleka amasanga lo mntwana kuvuleka izinto zabo abanye Nkosi yamakhosi bancama imali yabo ukugcina bathumela ledlile uma lalembathile kuyobe kukuhle Nkosini namhlanje ngiyathandaza Nkosi senente kangaka Nkosi yamakhosi ngithandazela impilo lo mntwana ne-safety yakhe le mabali abayifaka lana Nkosi yamakhosi imali ye-safety yakhe they are so concerned ngempilo yakhe babegameni lamandla siyamthandazisa ngelinye ilanga sifuna ukumbona udokotela ngelinye ilanga sifuna ukumbona ezothula ubufakazi uyabaletha Nkosi kule nkonzo bahambe babuye bazokuthula ubufakazi omunye uphesheya njengamanje uyafunda ulokeshilo Nkosi ethi ngiyalibonga leli abantu ngiyakubonga Khehlelezi ngafika kwavuleka iminyango egameni lomusa siyakhuleka amen siyabonga bonke abazalwane abanikeleli nabasazonikela uNkulunkulu ababusise siyalungisa ke silungiseleke ma respect
silungiselela iphasika. Angazi noma Bhembelo Bheshu ubusuke wabatshela kuyakhokha imali yephasika. Ngiyacela abazalwane nabasibukayo manje laba bakhona kuyakhokha imali yephasika. Officer ukhokha imali yephasika ayifake nje kwi-account. Uzothi umyise eqala ukusiqola wena wahlala uduma ukuqola ekhanda lakho ku right. But wena ozoyifaka leyo mali in other words usho ukuthi mkhulu ungathwala umthwalo omkhulu sikhona nathi. Siyafaka isandla nathi. Kudingeka inkomo ezizohlatshwa, kudingeka amatende, kudingeka ukuthi abantu bakwazi ukuthi mabefika badle yonke leyo nto. Angithi nizwile. Wena ocontributor usho ukuthi mkhulu ngiyazi ngiyabuzwa ubunzima ozobhekana nabo. Nami ngicela ukufaka isandla. Kuzwakele. uNkulunkulu anibusise. Siyohlangana next week then abafuna ama numbers akasisi bazo WhatsApp enambeni ethi 0711307808. Anginiki noma ubani. Mina nje mawuqeda kufaka imali yakho send proof of payment ngisendela yena ngisenda nemali yakhe. Angikaze ngayithatha imali eyinyembezi. Uma imali yomnikelo okuthiwa yakho sisi ngeke ngize ngiyithathe ngiyoni kulilithi ngoba leyo mali ngeke ngisendawo. Iyahlupha imali eneyinyembezi phakathi ngoba ayinaso isibusiso. Nizwila ngithi ungibona nginjenje ngimile noma bangangikhuluma kabi bathi egcineni ukuthi ngiyazi ukuthi imali ehlala ithi siyabonga uNkulunkulu akubusise. That is why ungibona ngihlala ngithenga imoto uzudinwa wena. Kufanele udinwe ngoba kuthanda inhliziyo zamadoda njani?